Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Umculi wakuleli uSjava usestudio wenza amalungiselelo e-album yakhe yesithathu. Lena kuzoba i-album yakhe yokuqala azoyikhipha lapho esewumculi ozimele. Lo mculi ubekade esayine enkampanini i-Ambitious okuyiyona ekhiphe lamanye ama-album amabili. Lo mculi ushiye le nkampani ngo-2020 lapho amemezela khona ukuthi usiyashiya enkampanini futhi uyohlale ebonga ngethuba abamnikeze lona lokuthi abonakale indimeni yomculo. uSjava kazange aphumele obala ngezizathu esenza ukuthi ashiye kule nkampani, kodwa esitatimendeni asikhipha waveza ukuthi izizathu zaziwa uyena nenkampani. Ngemuva kokushiya kule nkampani, uSjava ube esevula inkampani yakhe ngokubambisana nomngani wakhe futhi onguproducer wakhe uRaf. Le nkampani bayivule bobabili bayibiza nge-1020 Cartel. uSjava kanye noproducer wakhe uRaf badalulwe ukuthi bapike oproducer ababili base-UK uDelay the Beats kanye noWebMams. Babe sebehamba baya nabo eDrakensberg la bavule khona inkambi base befaka istudio njengoba bebhizi namalungiselelo e-album yesithathu kaSjava. Ngokombhalo ofakwe inkampani yalaba bobabili bathi le nkambi bayenzele e-N-Bear Eco Lounge eDrakensberg ezintabeni zoKhahlamba la kuseduze khona nekhaya likaSjava. uSjava kanye noRaf bazobe bengaqali ukusebenza noDelayed Beat noWebMams njengoba seke basebenza ngaphambilini kwingoma kaSjava ethi Umcebo ekwi-EP kaSjava esidayise igolide ebizwa ngokuthi Umsebenzi. uSjava benoRaf baveze ukuthi mningi kakhulu umsebenzi asebewuqophile njengoba sebehlale amasonto cishe amabili eDrakensberg. Njengoba sebeqedile ukuqopha baveze ukuthi sebezodlulela esigabeni esilandelayo kuyima beveza usuku ezophuma ngalo le album. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.